Badunyiswe uJesu Kristo. Manje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaExodus chapter 17 verses 8 kuze kube uverse 13. Uma sibuka le ncwadi kunezinto ezenzakalayo. Okokuqala uNkulunkulu ukhuluma noMose. Uthi Mose ake ubize uJoshua. Then uJoshua ambizele amadoda azohamba nawo aye nawo empini. So lana uMose uma embiza uJoshua
noJoshua ebiza amadoda bazohamba baye empini, kodwa uMose uzothatha uAroni athathe noUr ebese bekhuphukela entabeni. Zimbili lezi ndawo. uJoshua uyokulwa lena ensimini, kodwa uMose ukhuphukela entabeni ukuyolwa impi elwiwa uJoshua. Babili abantu abayiphethe lempi. uJoshua uphethe impi esenyameni, uMose uphethe impi kwele mimoya. uJoshua ubhekene nenyama, kodwa uMose uyoshaya imimoya ephethe inyama. Bangaka abantu olwisana nabo. Zingaki izimpi oyilwayo. Iningi lethu lihlala enyameni, iningi lethu lilwa nomuntu, kanti bekumele sithi akudlule kumuntu, angiye kwimoya ephethe impilo yakhe. Ithanda lenkonzo uNkulunkulu asinika yona. Joshua uphethe umkhonto namadoda ahamba nabo bayobhekana nenyama, kodwa uMose bekhuphuka khona induku ayiphethe. Sike sayibona le nduku ngelinye ilanga, umeyiphosa phansi uMose ike yaphenduka inyoka phambi kwaFaro, yasho ezinye inyoka. Sike sabona uMose eshaya amanzi maqedana aphenduka igazi. Sike sabona uMose ayiphakamisa le nduku maqedana ulwandle lwahlukana. Sike sabona uMose eshaya idwala maqedana kwase kuphuma amanzi. Khuphuka lensizwa. Yithi Nkosi angihambi ngedwa, kodwa ngihamba nalokhu onginikeze kona engimase ngikusebenzisile maqedana izulu lehle. Iziphi izimpo oyilwayo? Obani oxabene nabo? Obani abakulwisayo? Kwenzeka ngenye imini kwakhona insizwa engibiza ngomfanyana, kwathi ngiyavuka, kwathi ngiyalwa, ngathi ngiyabuka ayibolempi, ngathi ngiyahlala enyameni. Wayesethe omdala awazi konke, wathi awusabonini. Ngathi kwenze njani? Ngathi nansi vuka, wathi kwenze njani? Wathi awubonini sekuvuka umuntu kalo okade afa osezosebenza ngalo. Selithi igedle eljala indaba ungashaywa yamoya, wawushaywa yamoya baqedane waphela njengamazolo seshiswa yilanga. Konse ngihleli kuyona namhlanje. Wathethe isikhathi sakhe esigaka, waphelelwa amandla angaka, walwisana nenyama, kanti bekumele ukhuphukele emkhathini. Ekhona ezinye izimpi ekumele uyitshele ukuthi akuseyona yenyama. Khona enye impi ongeke uyinqobe ngenyama. Khuluma kuyahlula, khona abantu abakwaziyo ukukhuluma, athenze into uyokhuluma, athenze into uyobheka, athenze into yolwisana nawe. Khona inkonzo besiyiswela, konje ukuthi angisafuni ukuhlala enyameni. Kakade uma ngihamba ngiyolwisana noShaka,
kodwa mangufica ushaya usolwandle uzongihlula ngoba vele ulwandle namanzi indawo yawo, kodwa mangususa ngufake emkhathini ngizakuhlula. Hathi okuba kamnandi, hathi bonke abanethembe elinjalo athi bayayihlambulula impela. Kodwa uzawukhuphuka kanjani uye emkhathini kwale mimoya uyolwa ungakazi uvakashe ukuyokhuleka? Yangithinta le nsizwa uJehova. uNkulunkulu sebonile. Ebesethi uNkulunkulu Mose khuphuka entabeni. Hathi bekhuphuka uMose bephakamisa izandla. Lithi izwi likaNkulunkulu uIsrayeli wanqoba. Kodwa meyehlisa izandla. Lithi izwi likaNkulunkulu Amaleki wayinqoba. Uzo wami uhlele entweni yodwa. Ubani insika yekhaya lakho? Ubani insika yempilo yakho? Ubani okubikayo uNkulunkulu? Ubani ohlala phambi kwesihlalo sobukhosi amemeza igama lakho ubusuku nemini? Athi Nkosi sekwanele. Athi Nkosi angizukuthathela. Athi Nkosi angizumxolela. Athi Nkosi ngiyamxolisela. Ubani ohlala phambi kwaNkulunkulu? Athi Nkosi siyamazi. Sho njalo ngenye imini Simon Petrus athi siyakuya kubani? Athi lokho amazwi okuphile kuwena. Mangisuka kuwena Nkosi, mangilahla wena. Bani ozongincusela? Ngenye imini la ekhaya khake ngathi abantu anihambe niyofuna uSanta ozomkhulekela. Anihambe niyofuna uSanta ozonxusela imndeni yenu. Anihambe niyofuna ikhehla noma salikwazi thizeni elizolibalulekisa. Lithi Nkosi ngiyabazi. Basho naphi? Kwathi before kufika uCovid ngathi akubheka umuntu oseduze kwakho, akumnxuse ukuthi sibani bani, awube ludondolo lami, awusibani bani, awungikhulekele. Who's the prayer warrior in your life? Ubani ohlala ubusuku nemini ebiza igama lakho? Athi obhala kahle encwadini yesambulo athi bheka khona idalwa ehlala phambi kwesihlalo sobukhosi, athi bepho, athi lokhu ithunquke njalo, kodwa amagama ethu ekhulekelwa uNkulunkulu. Ziphi izalukwazi ezimkhulekelayo? Apha abakhehla agijimayo, ziphi intombi apha amajaha? Athi uyangizala lo ngiyamazi. Athi lona siyamazi ngoba sike sambona kwale mimoya ezokhala. Kunentombi engiyithandayo eyobika uNkulunkulu indaba yakhe, ngiyamthandwana. Akakhulumi ngomlomo kodwa ukhuluma ngenyembezi. Khona inkonzo ekumele siphakamele kuyona abayibiza ngenkonzo yemoya. Lithi izwi likaNkulunkulu Mose uphelelwa amandla. Ebesethi lamadoda Mose nakho uphelelwa amandla, nangu Israyeli ehluleka. Athi uJehova suba isiphunga. Athi uNkulunkulu nangu nje uAaron. Athi nangu uRi. Athi abakuseke. Lithi izwi likaNkulunkulu bamthathela idwala wahlala phansi. Even the strong, even those abasulwela izimpi nabo bayakhathala. Sengikhathele. Asangikwenze konke. I've sacrificed everything. Adomdeni sengunike konke. Athi akukho engenakho, akukho engakwenzanga. Sho njalo ngelinye ilanga uNkulunkulu athi bantu bami ngenzeni kunina? Athi nginikeze konke. Iyona ndlela engibonga ngayo lena. Even nalabo abastrong emndenini esibazi ukuthi hayi laba bakhathana, esibazi ukuthi hayi laba bakhali, esibazi ukuthi vele kushawe edonsayo, nabo they get tired. The provider sometimes needs someone to provide. The caregiver sometimes needs someone to say, are you feeling okay? The strongest one sometimes
need a shoulder to lean on. Ufuna amahlombe azokhala kuona athi Nkosi sengikhathele. Because unless they do it, they will become bitter. Bazozonda, bazonyanya. Bazoduba ikhaya bahambe bangaphinde babuye. Izwi likaNkulunkulu Mose wahlala phansi. Aaron no-Uri bamphakamise izingalo zakhe. Do you have someone to carry you when your hands can no longer stand and be lifted up? Ndlovukazi yezulu ibe nathi sibusise ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo.